Hey yo guys, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Twana se King Indlovu bafethu, it's about that time. Lomo ngathethi manga, home affairs angisakufuni. It's a breakup time. Kazubani oya eBri namhlanje bafethu. Hashtag who's going to Bri. Hashtag subscribe on King Ginger TV bafethu. Let's do the right thing. Where is Team Ginger? Where is Team Ginger? Bapha abantu abahamba nami from day one until today bafethu. Let's form and mobilize a group ka Team Ginger bafethu. Let's make sure that we do some good movements. Let's help out. Let's do the right thing. Ngikhona ngiyanidinga bafethu. Bapha abantu abathi bayi Team Ginger bafethu. Love you so much Mzansi, and I appreciate the love that you are giving me. But today I'm here to do what I do best, to make people break up. Asihlukane. It is over. Take me to it. We are back at it and it's banging, it's bibliking, it's going crazy. King Ginger, Cream de la Cream, Ntwana se King Indlovu bafethu. Bahlukana abantu, inkosi ijabulile ngoba isizwe sipholile. Let's break up Mzansi, let's break up Mzansi. Asihlukaneni, angisakufuni igama le show. This is Home Affairs, indaba zasekhaya. Mawuthi ninenkinga eniba nazo. And guys, le youth namhlanje sekuvele kuxatshanelwe nje itoftofu. Hayi bonjalo nini. Abanye amachankura. Hey nina. But it's crazy. I will help them ngeke ngibalahle noma ngabe kunenzakalani. Ithi ngifundeze my sister asichazeleni ukuthi why isibhalele today and why edinga usizo lethu. It's Bible King. Mama ngicela usondele. Ngicela ngapha. Unjani? Ngiyaphila. Ubani igama? Charmaine. Charmaine. Charmaine, umjolo ukwenzani? Umtshela mina uyangihetha. Uyangihetha ne? Eish. Kwenzakalani Charmaine? Take me through it. Why usibhalele and why uthi ufuna ukulahla indoda yakho? Ugayi bengimthanda. Uqala kwami ukujola naye bekumuntu vele engazi ukuthi unomuntu. Abantu balikhele bayangitshela ukuthi unomuntu. Mangimbuza mina uyangilwisa, ngicine sengasambuzi. That's why ngidecide ukubhalela uKing Ginger. Sure. So uGuy unomuntu wakhe o straight kusho ukuthi une main chick mina nge side chick yakhe. Yes. So when ufanda uthe kanjani ukuthi ngicine ngizitholela mina mangingena efonini yakhe emachatsini wakhe noGel. Yeah. Ngazitholela. So ingena kuphi ke indaba yokuthi uGel uyakufonela, uGel uyakuthusela, uthi hlukana nomuntu wakhe. Take us to that. uGel uthathe ama number wami efonini yakhe uGuy. Ungisendela ama message ngitshela ukuthi ngihlukane nomuntu wakhe if angifuna ukubona. So mangimtshela uGuy ngitshela ukuthi ngingazothusa uGel. Ayibo. Ene mina uGel angifuna uqamba manga ngiyamsaba. Uyathusa nje umbhekile ebusweni. Psycho. Yes. Psycho lo yamntana lo ya. Yes. Yo. So ulibulu uyakufonela ukusendela ama message. So wena fandari yini into ofuna ukuyitshela uGuy? Ngifuna ukutshela uGuy ukuthi ngicela aphume emva kwami. Because mina mangimtshela sithi uyangishaya ngibona naloku ngine crash nala ungishise nangamanzi. Psycho lo Guy. Mangimtshela ukuthi angimfuni so kungcono ke wena ke ngicela ungitshelele yena. Sibone ukuthi mina uzongishisa ngoba ngilahla ngolabhabha webaba. Yes. So awusamfuni? Angisamfuni. Ugrinding naye. Ngaye. Ngizwile kwanele. Ngifuna ukuthi umefika la ihlala umtshele yonke into yezwe. Yeah. Ungasabi khona welcome. So wena ubusumtholile omunye umuntu? Bunga ngamtholi. No ungawari. Yonke lento soyilungisa. Yeah. Welcome sondela. So na indaba. So seswami unama options awu2. Njengoba uthi wasamthandi ke lo bhuti. So une option yokuthi simnike u50 ayogibela ama taxi aye eBri abuyele lokushini, or uhlukane naye manje bese uqeda lapho sinibuyisela nobabili lokushini ngebhasi lethu. So wena ukhetha ini njengoba ungasamfuni? Hayi mina ngisafuna nokushare taxi eyi1 naye. Ngisamfuni phambi kwami. Ngcono simnike i50 azihambele yena. Ne. Alright, uzwile welcome, ngikhiphe lo mfana. So ufuna ukuthini bese fikelana? Ufuna umtshela ukuthi aphume emva kwami.
awusamfuni angisamfuni because ukulethele i-strange. ungilethele ama-enemy kahle kahle Yeah. because leyo girl loyo wakhe loyo unane squad bazibiza ngamarazo. Ish. Kwebhani. Yo mina sengiyasaba. Hayi wena ungcono angeke usabe njengami yo. Awuhlale ngapha mfowethu. Kuhamba kanjani bhuti? Hayi siyaphila. Siyaphila bani igama mfowethu? Igama lami Mzwandile. Hayibo, unamanga. Mzwandile. Mzwandile mfethu. Hawu Mzwandile. Mzwandile sihleli nawo my sister lana uyamazi? Yebo ngiyamazi. Yeah. So my sister sichazela ngawe the way omphethe kahle ngakhona, na the way nithandana kahle ngakhona, na the way wena ungathini oyithandayo ngaye? Unobuntu nosisi. Futhi nje uhlini, ukhuthele nje. Nothando unalo. Futhi nje ngidinga umuntu wesifazane kahle kahle unakho konke. Ne. Yeah. Wakwamqambela manga before. Ayi angikhumbuli. Angikhumbuli. Ne. Angikhumbuli. Ya ingendlela umhlonipha ngayo. Yeah. Awusibona nesidingo sokumqambela manga. Ngisibona isidingo impela nje cha ngasenze isitulo sephutha lapho. Awubambe lapho kwesidudleni sephutha. Konke afuna ukukutshela yona. Sister, ngicela umtshele. Nangethi akakaza kuqambela manga. Wena i-girlfriend yakho ayithathanga ama-number wami efonini yakho. Ngakutshela ukuthi leyo girlfriend yana le yakho ngisendela ama-message. Yeah. Ngitshela ukuthi ngiphume emva kwakho. Oh. Yeah. Oh. Yeah. Yeah ngathi And mina into engibhoka kakhulu ngislima ngibhizi la ngiyakhipha ama-out ngenzani ngiyakuposta wena awungipost usabelana ngihamba nami estradini. Kwenzakalani? So i-girlfriend wena wayengamtshelanga ukuthi une-main chick wena. oh kahle kahle ngibonanga mina lokho ukuthi ngaba inkinga ngoba yona isekhaya. Ngibonanga ukuthi ngaba inkinga. So manje njengoba imharasi i-girlfriend mtshela ukuthi wenzani lo beach wakhe. Le ntonyana le yakho ayina squad. Amarazi. Le genge bentombi yakhe ngithi kumgroupana kuthiwa inegenge igenge trapa kakhulu. Mama intombazana ashaya nayo so useyasaba my sister ngoba bazombankanyela. Hayi angebe kwazi umpakanyela ngoba yona isekhaya. Isekhaya yona. Namanje usaqhubeka ucambana namanga kusho ukuthi amanga into yakho. Namanje usacamba amanga kusho ukuthi vele nje ayikho isolution la ngqono uphume emva kwami ngiphume nami emva kwakho. Sihlukane once because ngathi uwancelebeleni nje amanga ukuthi ngizothi kenzakalana understand. Uthanda amanga too much. Uthanda amanga. Thanda mama. Namanga. Uthi khona nje indlela esingasilungisa ngayo ngaphandle ukuthi Kanjani? hayi uthi hlukane. Awuvele uphuma. Angisafuni next. Phuma kimi nje angisafuni next. Ufaka impilo yakho kuyideni. Safuni next. Hawu kodwa lo muntu usekhaya nje. Kodwa uyamfonela uyambhalela ama-message nangi athi usekhaya athi akekho kumarazi. Usaqamba amanga namanje usaqamba amanga. Shuthe khona omunye ekhaya. Inoba nawe lo muntu nyana lo wakho uyamsaba ngoba uyamazi ukuthi unjani. Hayi kahle thina maZulu aswasaba abantu besifazane. No. Hey anibasabi nerashaya ngithi bheka nami ungenzeni ungishisile la bheka ungenza isibothe ebusweni. Hayi lokho kwaba Unginyuzile wanginyuza uqedile ngami uyangishaya nokungenza isibothe wena umuntu akaqala likhele anobuso buhle yena. lokho kwaba Mina ungenze kanje. Uyisibotho manje uwe. Ngaxolisa nakuye. Njengabe mina sengingasasifuni ke ubani ozongithatha nginje. Why wenza ingane isibotho? Manje nama ngishiya ngishiyelana message. Yini engangishiya ngengakabi nje. Cha usebalele umshiseleni ngamanje. Asekulate. Kusho ukuthi kwamele kuwe mina ngihlukumezwe uwe ngiphinde ngihlukumezwe abangani bomuntu wakho ngiphinde ngihlukumezwe umuntu wakho. Ngeke lokho bakwenza. Ngeke lokho bekwenza. Yini uzomvikela kanjani? Angithi njengoba esekhaya nje ngizomgcina esekhaya yena. Wena uzoba ngapha ekhaya. Mase lo ngapha egoli omunye lo oscrewfu. Hayi lo ngcono siyeke yena loyo. Asiyeke yena. Mina ngithi ngcono uyake mina chubeka na phuma kimi bhuti hayi Nyamba. Mbambe welcome uyena esomambisa. Wena mfethu fana ngabe hamba. ulokubela hambe. Ngempela lahla kanjani ngempela. Ngeke phela lo muntu ngamsho isikhathi eside kakhulu lona. Bethu wena wenzela ngento bethu uyidlanga nopenda isibotho sisibotho. Kahle nduna kwaba yiphutha nje. Kwaba yiphutha into futhi and futhi sukela lapho awukho kunye kusakwenzeka ukuthi agcine selimali. Because wena unayo intombi. Unaye nalomuntu lo okuthi ukule genge le yamarazi. Usiphinde futhi ube nalona futhi. Lo kuthi dangerous. Na ukuthi uyamazi impama zakho uyazazi.
ukuthi manje ndona kulula kahle umuntu wesifazane ukuthi umbuyisele maseke wakushaya yabo. Yini uyasaba yini ngokukhuluma naye? Nje. Akuvumelekile. Ngingathanda ukukhuluma nangomuntu mayengekho kahle kahle. Nje nangale ukuthi ngiyamsaba, cha ukuthi ngiyamhlonipha kahle kahle. Kodwa ke nje nduna engangishiyi. Engangishiyi. Nakho phela yini uhambile. Mfowethu nathi ayikho into esizoyenza. Angeke ngikwazi ukubuyela nawe ngaleli bus. Wena uzomela ukuthi uyomukela u50 kule yandoda eyobamba lo yasisi. Uzokumukela u50 uzogibela itaxi lapha entabeni ibheke free. Thina sohamba noma isister simambise endlini kokuthiwa asafuna ukubona. Manje isho nduna mina nje ngisahlangana naye. Asakufuni. And uzofaka neprotection order. Hawu. So wena ususele ngeintombi ezithu le ihambile. Shuthi kahle kahle. Shuthi angisena ntombi ngoba phela engisekhaya nduna. Mase uba nale engakhulunywa ngayo. Le manje nduna yabona ukuthi le ngumele ngiyibone makuthanda yona. Ukuthi ayikho bethe sokusiza ngayo mfethu. Hawutha nduna sho ngiyabona le ndoda le kade sinala lesikole. Ya yena uzokunika u50. Fika umukele kuye. Landa futhi isikore nduna futhi sho ngizothola u50. Cha uzokunika u50. 50 impela uzonginika. Ya. Welcome. Umnike. Ubeke phansi. Ya nange ubeka. Nange ubeka umlandi. Beke phansi mfethu ekusaba. Hey. Hayi. Welcome uyinika ngempela u50 le ndoda. Kodwa amantombazane wanika ima. Konje uthayalambile. Take me home. Kushubile.